izule obvious nami usuqhaqela movious yayona umbrella i-podcast enothando labantu thanda nokwazi ngohambo labantu hamba ngefaith futhi ayihambi ngesite kodwa mekumnyama. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, another day kwaze kwamnandi sesikhona Creative Unplugged podcast and angihambi ngedwa ngihamba no Archard Africa. Archard Africa and the His baby. How you doing? Oh, the sister of the show. Sister of the show. Sister of the show. Sister of the show. Hayi mase singenile mase kuculwa kanjalo okwazi ukuthi sesiphakathi ngusihle wakandima wonke umuntu uyangazi mongangazi usuya ngazi njengamanje kodwa kuyahlangana sikhokho kuyahlangana bese kufani yazi kusiyami hamba kahle ama mix hamba kahle impela ama mix sizoshaya ibhadu nje pretty soon so nje Creative Unplugged nonke nababukeli we all invited so ashaya ama details yes mase sekhona so just keep your eyes peeled. Yeah. Wena? So hayi nami ku right ngifuna ukwazi lapha ukuthi umuntu mayefuna ukungena kwe mix usubmithani kwenzakalani. Mhlawumbe ngino DJ abahlali bekubuka yini bafuna ukungena mix yes. Yeah, so just DM Evolution Mix at 6 on Instagram. And then uzokwazi ukuthi lapho u-producer izokwazi ukuthi kusize. Nice. Yeah. Hayi nami kuyaphusha email sorry. Email. Email is evolutionentertainmentgroup@gmail.com. All right. Wena? Imanga iqokele ibuko le ndaba yakho. No semnandi siyashibuleka nje ubona nje uJune ikole sisaphusha base camp masifunde si-on Movies Media siyaphuma creative spotlights on location we are still doing it. Yeah, so now nje mawune into yenzayo as a creative usifakele and then mayihambisana nama guidelines ethu sesizonivakashela nisibekele phela ibilibo conga phela yabo sithi somahambi sinjani singangenso yenye igoma le sisomahambi singangenso because umjiko bayithandela ke okuya ngasemthunjini so nje and sekusondele insuku ke bakwethu ze event yethu ye music imbizo August film festival kunama performance futhi ama showcases enzakalayo endaweni ehlukahlukene njengoba nibona la ku poster njengoba nibona ukuthi ke mawunesikhathi vele ufike nje uzobuka lama movies from different countries different countries khona o concerto khona o banilo khona maningi amafilimu ama South Africa amanye awangale phesheya wezizwe kodwa ke phesheya kwezilwandle but also there's also a workshop that we host as well by the NEFCISA participants called Mapping the Creative Sector. Ayichaza nje sukabuleta yakho mfethu. No kusuke kukhonto evuka. Sekukhonto evuka. Hey, vele mhlawumbe sure bafisa ukwazi. But sibize nje ama companies ama entities amaningi to come speak to creatives about the industry. Ama nitty-gritties izinto singayinaki but ezizona ikhokhelayo nomulele ukuthi nje mapping the creative sector. So kazi kubalekile ukuthi nize kulama workshop because yabona mina I think 2-3 days ago vele was diqinqing ngenela ama royalty ngathi alright Sambro so mawuthi vethu uchila nathi exactly le nto okhuluma ngayo Sambro wafethi ngirespect kakhulu but khona ubhuto o poste something uMajapho uposta leli khehla leli esuke libambe ibhodlela liphuza into encane nje uthi uthi wesanda ukusendelwa uSambro so uthegile uSambro uthi uSambro and then wasendela into encane and now mfungama for me it wasn't I didn't even expect royalties this time around. Just khona ingoma yami that's been doing the rounds bengayinakile but no it's not big but it's something wow. Yeah so ubona nje ubona ukuthi siyalalela makushiwo makukhona ingoma oyenzayo ifake lapha yana notify buka nje manje mfethu uhalangala I feel but I can't wait for us to introduce our guest today. Do the honors baba do the honors ayike siyangena ke si introducer umuntu osesebenze kakhulu ku music industry la khona ngithi mangikhuluma labangani bangale bathi hawu siyamazi usho gogo bani siyamazi. Ladies and gentlemen, welcome Gogo Sangweni.
Welcome to the Creative Unplugged podcast. Ngiyabonga. Thank you so much for having me. Ngiyabongelela nakuma viewers Creatives Unplugged. Uplanile ke ngalama colors. Ngiyabona ukuthi uyiyona nje straight. Ngiyona. Kade sisakhuluma la offline ukuthi vele umuntu odesignayo. Uyiqokisile. Ngo fashion designer, I dress myself. Nice. Ngiyayiqokisa. Ngibe comfortable. Yes. Kodwa ke ningabe nisasuka ngoba egcineni nizobona seperformer senibona yonke i-outfits. Uyayibona because i-performance yenza ukuthi kube uyambona umuntu kube ngathi vele uyakhangisa. So impahla zakho zitholakala kanjani mabefuna abantu? Umuntu ke mayefuna ukuthi usengangithinta but okwamanje bengisayiqokisa mina bengakabikho umuntu othi gogo but umuntu onesifisa ukuthi awugogo ngaze ngathanda ngicela ungenzela ayangithinta ngizomenzela ngicelela usisi lo amacici amacici ave ngiwathanda ngibona nje ngiwathanda impela ichaza azomesha ngizobshiyela njengisabona ngishaza mina nje uma ichaza oyila waqhafazwayo yes amacici kasidumo yebo impela ke lawo okay asibukele njengamanje bengifuna ukuthi sibazwise one of your songs mhlawumbe yipi ingoma esingabadlalela yona akasibadlalelele nethi Maye kaGokusangweni featuring DJ Yamza yes DJ Yamza yes DJ akasilungisele ngempela Maye uba uyiproducer uDJ bani DJ Yamza oh nice yes the DJ izamike lezi ay ay ongaphezulu angizwa zase zajika izinto Maye ngimemeze ezulwini ongaphezulu angizwa zase zajika izinto Maye ngimemeze ezulwini ongaphezulu wangizwa zase zajika izinto Maye zezulwini ongaphezulu wangizwa zase zajika izinto Maye wena uThixo wemangaliso wembetha amandla njengayingubo amandla akhaya babazeka wow what a voice ivoice ikhona ingoma imnandi isiyatholakala online yes ikhona online Maye by Gokusangweni featuring DJ Yamza ikhona available kuwo wonke ama platforms la kutholakala khona music all right iphume nini iphume 2023 oh okay yes yaphusheka nje impela ihambile yazi ihambile Nkosi yami ayisibona i-radio ihambile ihambile i-radio top by ulwandle ngibonile isiyo Lwandle PR ayasebenza yeah so you went to different radio stations performances yes interviews even on TikTok ama video abawenzile ngale ngoma ngathi manje aseko 50 band K okay they are still doing ama video ngale ngoma le so bayithandile kakhulu that's amazing yes that's amazing what motivated you to write this song because manje ngathi in a spirit so connector nomveli nqangi yes le ngoma kahle iuappreciate iukubonga uNkulunkulu uNkulunkulu iningi izinto asenzela zona empilweni kubalekile ukuthi uNkulunkulu akwenzele izinto bese uyabonga so le ngoma lena ngoba ikudumisa indumiso kahle ipraise and worship song but in a calm way
uyadumisa ngala uNkulunkulu uyajiva ngala ngangibonga nje uNkulunkulu ngibheke emuva lapha engivela khona ukuthi wow uNkulunkulu ngithwalile yimi lona esengila kade ngisuka la ngandlula la yimina lo sengila then athi ake ngenza ingoma ngibonge ukubonga uNkulunkulu sadumisa sajive siyajive yazi ukuthi khona umuntu mfowethu ongikhuthaze kanjani einsukwini ethi Mhleko ngiyayibuka icreative yakho nalento eniyenzayo ukuthi yakho ngithi mina okay mfethu uthi please ngiyakucela wenza le introduction eseqaleni mawubuza umuntu ngendawo aphuma kuyona siyacela ukuthi omunye usukusomazi ukuthi uphuma phi ungavele kube ngazothi manje uyaqala ngoba uyazi ukuthi usuke eBay uvela uthi nje manje eBay ukhule kanjani yabo ungavele uthi ukhulelephi ngoba uyangazi ukuthi ngikhulelephi yabo kathi mina yenze sense ukuthi angithi ubunobani ukhule naye manje indaba umuze ngazi ukuthi awazi kathi mina yazi yangikhulisa into ukukhombisa ukuthi niyasibuka sesicorrectwa yinena ke manje manje ngifuna ukuthola mina ukuthi lapha eBay kuhamba kanjani ukhulele khona vele from uqala nje ukucula eBay ngiqale ukucula sengihlala khona and then mina la ngizalelwe khona ngizalelwe kwaZulu asasho ukuthi Natal kwaZulu yeah kwaZulu ngizalelwe kwaZulu mina khona indawo kuthiwa kusemvunyane iphakathi kweFryhead nenqutho yes lapha enkaba yami khona ke khona ilapha enkaba yamelele khona ke lapha engifika ngimemeze baleni ke lapho ekhaya ke elikhulu then I moved to Richards Bay ke umuntu emasekhula ke so uyofuna amatoho ufuna impilo engcono then I moved to Richards Bay then sagcina sesizakhamuzi nase Richards Bay so kusho ukuthi emzimkhulu kusemvunyane ngasho ukuthi enquthu bawuthanda ngasho ukuthi eFryhead mawuthanda but sithenga kuma uthula amadorobha masithanda siFryhead masithanda siya enquthu kuseduze kakhulu nemondla ila ukhulele khona wafunda amabanga phansi yes noma mangisuka nje futhi eBay ngithi ngekhaya ngisuka eBay ngeFryhead yes so music busuvela uqalile from primary to high school kanje umusic kahle mase ngihlehla ngisayingane nje mina bengumuntu obhabli kakhulu bengithanda ukucula ngisayingane ngisayingane ngoba nje ngangicula ugogaza athetha ayishayo lengane ngithanda ukucula abantu abadala uyabona ukuleka lephaphile uyabona lephaphile ngithanda ukucula ngithanda ukudansa ngizela uyabona nje khona le ngoma leyicula bayivunja khachakho rubanethi la mina ngiyakuthanda lo ngoma oyigoga ayishayo athi wapi lo dlamini othandwa ilengane Wongekho dlamini ngithanda ingoma so then ukukhula ke then kwafade ke lokho nga umuntu ozothileke nje then sekuyabuya ngimdala but mase ngimdala manje ngiyabona ukuthi no lento kahle yaqala kudala iyo lento yayenzeka ngiseyingane uyabona and shimo yazi sengathi nabazali sihlezi sisho lento la ku-podcast sengathi abazali bengabona kusa-early ithalente lengane because if kukuthi wayibona kusa-early way-accepta angisho ukuthi ngabe ukuthi vele la kumele ngabe ukhona manje but kuyasiza ukuthi umzali ekusupporte from a young age because naleyo self-esteem uba nayo nokuthi nge-backing ekaya noma ngenzakalani so so manje bathini ngoba phela obviously ususuccessful umndeni nje I'm sure uyakusupporta manje sebeze baze basho ukuthi wasekhaya ke lo hayi ngiyasupportwa ngosami kakhulu ngiyabonga ngosami kakhulu bayangisupport but ngisaqala manje sengimdala phela ngibe sengizothile ngikhula ayisekho lento yokucula then sengiqhamuka manje sengimdala nje manje sengithi sengizocula bamangala uculani uculani ngoba ngisho ingane zami zahleka uculani wema ngithi mina ngizocula then nga recorda ngenza ilokhungane ivoice record ngarecord lalela la ngizocula into kanje hawu uyaqala ingane yami yathi hawu ngicela ubongifeatureisha na ngamanje kusho ukuthi ikhona into ekhona la because nami nganginalokho ukuthi abantu bazomukela yini bazoyithanda lento engizocula ngoba phela lento le into eqhamuka manje nami sengimdala nami ngiyangabaza but makuthiwa sekumele ucule manje nami ngine banalokho ukuthi bazo accept but then they accepted nelokho ungane nesupport ikhona shame ikhona kakhulu because even ngoma desilalele emnandi kakhulu isaduma okay ngiyabona lapha ukuthi uke wa after high school
wenza umsebenzi omuhle ukuthi uqhubeke izifundo zakho ubuke lapha uzoshaya ini diploma degree bengilapha ngiphuma esikoleni ngaya lapha ne-DUT. Oh okay. Yes, ngenza i-diploma ye-analytical chemistry. Yeah. Yes, then ngase ngiba nenye diploma ye-engineering studies engiyenze eMfolozi Technical College. Yes. Richards Bay. Khona ne-certificate onaso futhi singasikhohlwa sona. Certificate is acting. Yes. All right. Yes. Singasikhohlwa. Wow. Yes. Yes. So you still following that path? Yeah, lokho owakufundela noma umngebe njengamanje? Leminyaka edlulile bengisafollowisha le path yalokho ebengikufundele. Yes. But manje sengizofollowisha ipath yalokho uNkulunkulu angiphe khona nabakithi. Yes. Manje uyekile ngala? Manje ke asengiyekile ngala. Sengi full time ngala because awukwazi ukwenza konke kanye at some time you have to choose ukuthi uqhubeka nakuphi because makuthi ukubamba kanje gcine khona ongenzeki kuba khona okusala endleleni. Yeah, ukuyihlahlela ke angithi nizwele sisema siqala simamukela sathi ugogo uSangweni. So iyona ke leyo path ke ebengifuna ukuthi nayo siyithinde ukuthi makuthiwa ugogo ngiyazi ukuthi abantu abaningi bazokwazi ukuthi mhlawumbe umuntu osizayo ngamakhambi olaphayo. Mhlawumbe ungayichaza kanjani leyo kuba ugogo uSangweni? Leyo kuba ugogo ngayichaza ngokuthi ngathi ngisithunywa. Wesithunywa. Ngithunyiwe. Nazi ngicathi ngiyibeka kahle mangisho kanjalo because yonke into engiyenzayo akusuki kumina. Yonke into engiyenzayo akuyona intando yami. Ngithunyiwe umdali. Yeah. Ngithunyiwe abakithi ukuthi ngizosiza abantu ngeinkinga ezithile ezahlukahlukene. Ngithunyiwe abakithi ukuthi ngizovuselela ithemba kulabo asebelahlekelwe yilona. Yeah. Ngithunyiwe umdali nabakithi ukuthi ngizobonisa abantu ngezinto ezithize abangayiboni. Ngizopha abantu ulwazi ngezinto ezithile abangazazi. So ukuthi mangiyibeka kahle nje le ndaba ngiyimessenger. Ngithunyiwe. Ngisithunywa. So unesigodlo unendawo la usebenzela khona? Yes, nginendawo la ngisebenzela khona eBay, eRichards Bay. Yeah. But ke ngokumaduzane nje futhi izoba khona futhi nase Friday. Okay. Yes. So ukuthi manje imnandi lento ngoba phela sithola information samaciko plus nawe uyiciko. Phela kuhlukile kunomehluko phakathi kwesangoma kunemehluko phakathi kwenyanga kunemehluko phakathi kwagogo welapha mhlawumbe ke usebenza kanjani? Hey mina kusho ngathi ngimulti wathi Tonton Healer. Mina ngisebenza ngento okuthiwa ngisebenze ngayo ngekwesikhathi. Ngafika umuntu njengamanje kuthiwa sebenzisana amanzi. You understand? Kufika umuntu njengamanje kuthiwa sebenzisana nayo inhlabathi anything abazoyisho ngaleso sikhathi. Kufika umuntu njengamanje kuthiwa lo udinga lamakhambi. You understand? Depending ukuthi umuntu unankingani because abantu baneyinkinga ezahlukene futhi umuntu eyedwa akahambi yedwa uhamba nabakubo. Laba bakubo basuke bemletha kuwe ngoba ubafuna uzomsiza nabo bafuna umsize ngendlela thizeni. You understand? So ke depend ukuthi umuntu inkinga yakhe yini nanokuthi abakubo ahamba nabo babesebenzisana. Omunye umuntu uthola ukuthi nje badinga amanzi. Omunye umuntu kuthiwa ungamkhulekele. You understand? Mbeke isandla umkhulekele. Then use right awumnika ngalutho umthinte ngesandla wabiza uNkulunkulu waphila. Uyabo. So it depending. Yeah. Yes. Yeah. And then with journey yakho ngoba umculi as well, you come across a lot of people. You have to be in venues that have a lot of people. Sometimes venue are not conducive for umuntu age. How do you maneuver that? Hey, yabona ke ngiyangimanuva ke lokho ngoba abantu engihamba nabo mina ngihambi ngedwa. Lo msebenzi engiwenzayo akusiwona wami even lo msebenzi omculo unabanikazi. Mangihamba ngiyoperforma ngihamba nabantu bomculo abanikazi bomculo. Mangihamba ngiyokwelapha ngihamba manginelapha kuzabelaphayo abasizayo. So kusho ukuthi labantu ba professional badedelana kumina ngokwemsebenzi yabo abanginikeze yona. So lento ukuthi ingatlash. Mangihamba ngiyoperforma ngizohlangana vele nabantu abaningi but mina ngizokwenza lento engizoyenza ngaleso sikhathi. Uyabona? Because mangizohamba nalabo bazohambe beveza izinkinga zabo bonke labantu ngizoba distracted. Sengena lapha ngiphethwe stress ilona uphethwe ukuthi but ngiyakwazi ukufocusa entweni engizoyenza ngaleso sikhathi. Kusho abantu bami banjani ba professional. Professional.
Ngoba phela ngeke ukuthi Ba-professional. i-event iyasho ingoma la nawe siyajabulisa. Sekuyaqala manje sekuyavuka ukuthiza. Oh, cha cishe ingoma DJ. Angithi uyabona. Skip esiyelo. Hayi. Awusondela ngakubili. Awuze ngaphambili. Yazi khona into kumele siyikhulume la. Angithi uyabona isiphambene-ke manje. No, that's like nomsebenzi lona ngiyawubona ukuthi seke sakhuluma ngayo lento earlier on ukuthi sebebaningi kakhulukazi kubantu abasha. Siyababona ku TV, siyababona ku TikTok, sekudumile sekunogogo bani, ugogo bani, kuningi nje. So ngifuna ukuthola i-take yakho ukuthi kahle kahle kusho ukuthi into engenziwe nombani le, kusho ukuthi wonke umuntu angayenza ngoba phela sesiyabona ukuthi ungasesakhe skill. Kodwa manje uma usuyizwa ngayo kuyinto strong from kudala emandulo kwakungayena noma ubani okwazi ukuthi abone noma athwase noma abe umuntu osiza abantu, but manje sekuyi-trend. Ufila kanjani ngale topic lesikhuluma ngayo manje? I-take yami kulokho ukuthi isikhathi samanje asifani nesikhathi sakudala. Yes, baningi impela abantu njengamanje abaneziphiwo. Akusafani nakudala. Kudala uthola ukuthi endaweni kwakuthiwa kunenyanga eyodwa. Kwakuthiwa kunesangoma esodwa. Kwakuthiwa kunomthandazo oyedwa isigodi sonke. But i-reason eyenza ukuthi kube njalo ingoba indlela okwakuphilwa ngayo kudala yashintsha. Abanye abantu baze bakhohle ukuthi kambe babephila kanjani kudala. Ngoba siyazi ukuthi la ezweni lethu kwakuphila thina kuphela ezweni lethu. But kwahamba isikhathi ezweni lethu kwafika abanye abantu bezinye izizwe bazophila ezweni lethu. Mabefika laba abantu abezizwe bafike ba-introduce indlela yokuphila engafani nalethi nesasiphila ngayo. Bayishintsha indlela ngokushintsha kwalendlela yethu yokuphila kwaya nolwazi lokuphila kwethu esizweni esizalwayo yini new generations bathi bayafika sakwashabalala. You understand? Baningi isizwe sisha new generation esingenalo ulwazi ukuthi kwakuphila kanjani kudala. Abanye baze bahambe abadala badlula emhlabeni. Abanye ngisho abadlula phambi kwethu bedlula emhlabeni bangasanzelwa izinto ngokwendlela okwakuphilwa ngayo kudala ngoba abasebephila ngaleso sikhathi babengenalo ulwazi. So njengamanje bayabuya abantu abadala ngoba nazi ukuthi umuntu kuthiwa khona lento okuthiwa eternal, kuthiwa khona lento okuthiwa ngeIngisi infinite. Infinite okusho ukuthi impilo ayipheli. Iyaqhubeka impilo masifa la siyadlula sayophila komunye umhlaba. So mawudlula uya kulona omunye umhlaba lo nakuphila ngokwelendlela okwakuvele kuphilwa ngayo kudala. You understand? So ngezinto eingasenzekanga ngoba abantu beswela ulwazi laba sekufosta ukuthi bengahlali kahle le ngoba khona okungenziwanga for bona noma bangakwenzanga kwasabona besala abanye bebengenalo ulwazi kwasabona mase befika ngale kuthiwe sibanibani ukwenzanga ukuthi sibanibani kwakumele wenza ukuthi awukwangakwenza ukuthi sibanibani ngeke uze ungene la wena ngoba unesikweledu sokwenza ukuthi. You understand? So laba kunabantu bakithi abasemacaleni ngale abanezikweledu ngale. So sebeyabuya manje babuya kulaba basaphila njengamanje ukuthi sicela nisilungisele ngoba asihleli kahle ngale. So laba ngoba ubona bebangaka balungisa izinto balungisa imsamo kuthiwa kulungisa imsamo ulungisela abangale kulungelwe nabangapha emhlabeni. So ngoba kukuningi vele njengamanje kufanele ngoba kwajika izinto. So akwaba khona izinto ezingenzekanga kahle. So sebeyayibuyela ngoba bahleli kahle bafuna laba bahleli kahle ababuyi befuna ukuzilungisela izinto ngoba vele ba right. But laba abangalungiselanga ibona babuyayo bethi no sicela usilungisele abanye nabo babeshumayela ukuthi hayi ingenziwa lezi zinto ingenziwa but mase kufika ngale kuthiwe hell no ngoba impilo ubukhosi kuba abantu bayazi amakhosi kumele ngabe sawahlonipha ngoba nangale yilobu ukhosi even amakhosi amisiwe la emhlabeni amisiwe nangale kuyazi ukuthi usibanibani simbekile ukuthi ahole lesi sizwe but manje sawanaki sesithatha ngathi amakhosi kanti yona into enkulu impilo ubukhosi impilo ubukhosi impilo isintu impilo noNkulunkulu ngoba ekhona la ukhona nangale khona yonke indawo. Yes. Yazi I feel like deep lento le yezwe lethu and kubalekile ukuthi sinjani singabe disconnected to umbinqangi
sibona nje lezi zinto ezenzakalayo in our country besimentionile even previously on the podcast izinto ezenzakalayo kwi country yethu zibucayi ngalendlela ukuthi nathi kwayithina asakhona la esingabakhona lana sesinendlela enye ke manje yokuphila engasifanele thina yabo. So I think ukuthi kubalekile ukuthi luckily as abantu abamnyama thina uma bethu nogogo sibayithi kuma home bayasala befundise ama generations asele, but I feel like akwenzeki enough because I think that's where it disconnect happens where you take your mother mhlawumbe semdala mise home engabusihleli lana nezingane uyifundisa ukuthi kuna njenge broken telephone lento ukuthi umuntu mongayidlulisela inganeni yakho lento, how do you expect ingane yakho to understand ukuthi this is what African people are like. Then ke kube i-challenge yalokho sike sakhuluma ngakho futhi ukuthi manje ke sekukuthi phela abantu babhizi system information ayisadluliseke einganeni zabo ngoba lo muntu lo kufuna ubuye emsebenzini ahlale nezingane ayibonise aseke ingane zihleli nomunye umuntu like 8 hours a day ibuya late esikoleni 8 hours a day kuthiwa ene kahle thina siyavakasha emakithi sihlala emsebenzini nasey'koleni and ukubani kuthiwa hlali kulezi indawo ezihlukene lezi zinto lezi sekubuya manje abantu abasebendlule baya ngale kulomhlaba bezosifundisa la izinto emele ngabe siyifundiswa abantu abangapha emhlabeni ngaba yikho lento ukuthi abantu bathwasa kangaka ngoba ngabe information lena vele okhulu uyazi ekhaya but manje ngoba bayabona ukuthi lezi ingane zikhula zazi lutho sibuye thina sobatshela thina kodwa kubadala ubukhulu uyazi lento ekhaya but manje system umuntu kumele avuke ingane kumele ziye esikoleni abadala kumele bavuke baye emsebenzini isikhathi sokufundisana lezi zinto kwasalwazi even kwabadala abakhona njengamanje bafew abanolwazi oluyilona. Mhlawumbe ucacisela ama creatives kona laba abasabancane masikhuluma ngento imvelaphi kudala ukuthi kahle bekungekho umuntu obesebenza kudala bekukutheza imfuyo ibibalekile ukuzingela kwelusa izona zinto ebeziyimisebenzi yasekhaya lezi and mawubheka komakhelwane kuthiwa bephilwa ngebarter system mhlawumbe let's say uneyinkomo omunye mhlawumbe uneyinkobe omunye unani kushintshiswana uyayibona but isystem ifike ngalendlela ukuthi laba kade sikhuluma ngaba bafika kwashintsha izinto kwagcina kune technology kwagcina kunezinto ezenze kwaba khona amamakethe kwaba khona education bathatha ukudla kwayo bekwa le kwasuse emakhaya yazi I think it's nakungcono kwethu kodwa ke yazi America you're not allowed to have a garden unless if you apply for a permit. You can't. Among Americans they were like there was a TikTok of a girl that picked a fruit on the side of the street wakhi apula waligeza walidla wathi hayibo why did you pick that apple, what if you die, because manje ama apula excuse guys ama apula are not supposed to excuse I thought it was on silent. She didn't know because ama apula came from trees because America all the iy'thelo tholakala ama-supermarket they're not allowed abantu abaningi they haven't seen fruit trees thina nje sikhule nje mina ekhaya eDaliba kwakhona iy'hlahla zamapentshisi zama-apula zama-orange nananani kodwa America abaze beyibone iy'hlahla zama-fruit in such a way ukuthi bayitshele ukuthi if ukha i-fruit izoshona because abakaze belibone lile ngesihlahleni abekhona ama-fruit ngisho singcono ke thina la khona umuzona hlahla sama-apula bekhona ama-orange bekhona ugrindeni bekukhona ugwava ekhaya kwaba khona ugwava noma ukhona ekhaya manje buka ke indlela ekushintsha ngayo nganoma i-climate change noma yini environment akusamili manje akusamili ngalendlela ukuthi zonke lezi zinto ebeyimila kudala mina nginathi mina ngiyi-conspiracy theorist mina nje benzani emhlabeni yabona cha emhlabeni ngasamili basifakelani kwaphela yabona nokuthi nje ilokishi libe secluded libe kulula yazi to exterminate abantu abamnyama ngendlela like a biological or chemical warfare ngazi kulula phela ensiyazi ukuthi amanzi amasha mayengekho avalwe endaweni ethile mayevalwe endaweni ethile kuleyo ndawo bakwazi ukufaka ichemical nakuleyo ndawo uthi la ayakamasha lamanzi wena uthi uyachelela izinto ayimeli
I'm just saying angisho ukuthi kunjalo but sengasho nje ukuthi Uyazi- laba bafika vele nje basifaka vele emahokweni bazi kahle ukuthi la bayakwazi ucontrol ukwazi ukwaluseka nicontroleke Oh, nibe yazi la futhi nani, guys, nimonitheke yazi futhi nani njengoba ngingamili ama-fruits nezitshalo nama-veg ingoba akusatshalwa phela ogogo bebe-worried ngokwenza lokho thina sisenaso isikhathi asisakwenzi umhlabathi esihamba kuwona uyaqinqeka so nalokho mhlawumbe kuyacontribute ukuthi njengoba ngingamili nje ingoba sitshale futhi bebe unakekela kwamhlabathi loyo Yeah. bazi ukuthi kumele Bohlonipha. batheleni la ukuzimile le ayike into engidina njengokuthi ukubona abantu vele befaka concrete futhi iyard lonke hayi phela nasekhaya uma wakwenza wasaxabana kabi washiya isection washiya. eyodwa yonshani like abantu abamnyama khonde to grounding kumele uhambe ngenyawo phansi komhlabathini ukuze ukhulume nomhlaba asisahambi nje nayicathulo zirabha yonke into nje silahlekile manje aniqumbuleni lokho onkolo uyamdina achaze dina kabi okay silapho sibuyele khona la before singene ku music la kugogo sangweni ukuthi ngifuna ukuthini ama challenges kulomsebenzi lo okubhekana nabo siyazi ukuthi cishe ngathi abantu bayahlupha but abantu kwesikhathi banawo umqondo ukuthi bangayithakasela into noma bakwenza umsebenzi wakho ube nzima imapha ama challenges okubhekene nawo kulomsebenzi wokusiza abantu hey ama challenges engangibhekene nawo ukuthi abantu bafuna isikhathi kakhulu efonini kanti ngumuntu obusy oh yeah ngoba nanokusebenza mina ngisebenza ngeappointment because angihlali ndawonye umuntu mayisuke efuna ukungibona uyangifonela gogo uzoba ukhona ngesikhathi ngesuku olukuthi bengicela ukukubona then uyazi ukuthi uzofika ekhaya uzongithola but mayizovela afike obviously uzongifika ngeke uzofika yabo nanokuthi ke i-challenge ukuthi uthole ukuthi ukhona umuntu ozofona nje mhlawumbe nje uzobuza into ufuna umchazela into ezothatha isikhathi eside kanti I'm very busy I'm very busy nanokuthi but ngibuye ngi-understand ukuthi abantu bayabuza abantu they lack information because umuntu uvela azathatha ifoni akufonele ingoba iyamhlupha lento uyabona iyamhlupha abuze and ngizocela nje ukuyichaza kancane lento engizoyichaza la izosiza ukuthi noma ubani onalo mbuzo akwazi ukuthi athole impendulo because ngifonela abantu abaningi bebuza izinto but mawuthi uyayilandela lento ithi mayibe the same lento abayibuzayo abuza umuntu ukuthi gogo usuku kunani mawunomndiko unani mawunomndawo ubona ngani zonke lezo zinto into nje ngifuna ukuyichaza nje lento le ngiyenze nje ibe short umuntu nomuntu akahambi yedwa akekho umuntu owaqhumetsheni umuntu uzalwa abazali bakhe ababe nabazali babo nabo benabazali babo yonke lento leyo siyibiza sithini umndeni abakini singasho ukuthi idlozi ngoba leli ekuthiwa igama elithi idlozi yelo ledida abantu bese kubi ngathi manje it's something else abakini idlozi abantu bakini abakini mhlawumbe mawuthe my family uzo understanda kahle umndeni wakho bese kuba khona into okuthiwa idalwa kushuo ini kushuo lezi izinto esingeza ukwazi ukuyichaza esingayiqondi mhlawumbe uyabona kushintsha amafu uyabona khona into endiza laphana uyabona emaphushweni wakho izinto ezizimo nawe ongakwazi ukuzoyichaza uzothi kuyini yidalwa lelo gama liphumaphi uNkulunkulu idalwa kaNkulunkulu uNkulunkulu obadalile nabo bane umuntu nomuntu nesidalwa sakhe umuntu nabakubo umuntu abe nesidalwa sakhe kuphinde kube khona lezo zinto oyibonayo lapha emaphushweni akho ngayi-understand ukuthi yini khona futhi ezinye okuthiwa izithunywa bathunywe empilweni yakho ukuthi bezokusiza ngey'nto ey'thile bathunyiwe so yonke lento lena abakini idalwa ithunywa bezothi umndiki makukhulunywa ngomndiki kukhulunywa ngabakini abadlula besifazane ogogo bese masikhuluma ngomndawe khulunywa ngabakini abasebedlula besilisa umndiki nomndawo amakhehla nezalukazi siyenze nje lento le ibe easy ibe simple amakhehla nezalukazi umndiki nomndawo bese sikhuluma yini ngani sikhulume ngomnono gogo ngibona ngani manginomnono yini umnono umnono laba abadlula emhlabeni beclean behlambulukile kanje ngeingane basebancane babengakabi nezici abakajola abakathintwa abakanjani ngisho umuntu okuthiwa usengadlula emhlabeni esayintombi into engakathintwa uzodlula beyinono lo muntu wayisaklini uyayibona leyo nto le owesilisa udlule engakathini ingakamthinta umuntu esifazane uzoba yinono so zonke lezo zinto le into ukwazi ukubona ubone ngalezi zinto ukuthi ubone ukuthi unalesi
amaphupho, iphupho akusile iphupho. Yes. Iphupho isibonakaliso. Uyaboniswa. So siqale nje sokuthi uthi ngiphupheni uboneni. Dala kwangasho ukuthi iphupho. Then kwafika igama sekufika bezizwe kwathi you were just dreaming. Shintsha nathi bangakithi bathi ayikho lento ubuphupha. Ayikho into ethiwa iphupho. Ubobona ngoba into osuke uyibonile izokwenzeka ngempela. Amanye amaphupho efika la azosixwayisa mhlawumbe khona idanger ozoba kuyona. Makuthi ubonile ngempela leyo nto ihloniphe lento oyibonile. Uyabona? So zonke lezi zinto lezi inobudlelwane. So nje into engayisho ebantwini ukuthi asilaleleni into esizwa emadlebeni ethu. Akekho bese kuba nalento athi umuntu kuthiwe uzwa into izwi ikhuluma ikutshela ithi ungahambi ngalomgwaqo. Bese uzothi hayi mina unembeza wami ungitshelile. Akukhona embeza, khona umuntu wakho, ukhona umuntu obekutshela, utsheliwe. Izwi liphuma phi emlonyeni womuntu. Angithi utsheliwe khona umuntu obekutshela. So sihloniphe lezo zinto leze sikubonayo ebusuku kuyizibonakaliso. Omunye umuntu ubona isibonakaliso ngisho emini. Lokho okubonayo kuyikho. Sihlonipheni indlela esidalwe ngayo. Konke nje lokho esikubonayo bafethu kuyikho singayingabazi. Singayingabazi. Noma ungatshengiswa ungathi hawu mina sengaze ngibona into enje kuyikho. Bengifuna ukudlula lapho nje ukuthi abantu ababelieve asibelieveni lezi zinto esizibonayo siyizo ungazi ube nembuzo eminingi manje kuyikhona lokho ke exactly. So umuntu manje uzofuna ukubuza ugogo ukuthi izinto zikanjani. Ugogo uzonitshela ukuthi how many seconds kule podcast nizobuka le section le. Lokho bekuhlupha yabo. So yenza short. Bazovele bezobuka le section vele bakuthumele i-reel. So yenza short. Yes bachazeleke. Yes. Ubuza ngokeni vele usend i-reel. Going back to music ke manje, what are you currently working on? Is it something that you're going to be taking out soon or khona into esebenza phe kwayo nje manje? Njengamanje nje ngikhiphile manje ngikhiphile boyingoma kwangoku. Kwangoku iphumile ingoma ikorobela by Kokusangweni iphume last week. Akaqedwe no 10 days. Habe. So isashisa. Manje khuluma ngayo ikorobela vele. Ikorobela yashisa. Yeah. Ikorobela i-love potion. Love potion. Manje kokela keeper now, yo keep. Love potion. No. Angiyisebenzisa into enjalo. Angiyisebenzisi mangisiza umuntu. Hayi mangisiza umuntu ngento ethi mayibe njalo not love potion ukumlungisisa isimo sakhe. Umuntu oshadile olungisa umuzi wakhe. Angeke ngikwazi ukukusiza uyi-girlfriend yolungiswa indaba zakho no boyfriend because nisangahlukana bese umuntu obani masehlanyanga wasekuyiphutha laba la Kokusangweni yabo. So I have to check ukuthi usima kanjani hamba kanjani leyo nto leyo ngenza into right. Manje ikorobela ke le ihamba noba ikorobela ikorobela nje uKokusangweni nje Kokusangweni uhamba yedwa uqoquzela uthando ukuthi asithandaneni asithandaneni uthando luhambisana nenhlonipho uthando luhambisana nokuzwelana uthando luyaliswana even nane GBV awukwazi ukuthi uhlukumeze umuntu ngapho ubuthi uyamthanda bakithi umuntu mawumthanda mphathe kahle mhloniphe mawusubona ukuthi awusamthanda imiyeke umshiye kanjalo hayi ukuthi bese ufuna ukuyombulala noma ukumshaya mangasahlangani imiyeke mawumthanda mthande. I agree with that. Production ubani producer ngoma ku production uDonda SD. Okay. Donda SD wase Richards Bay. Yini genre? Igqomo. Hayi umuntu egqomo Charles. Mina ngiyathi DJ igqomo. Angithi ukuhlala DJ uhambe indawo DJ le ngoma kuzomela umlento nje umsendela hamba ezindlela. Yebo connectisa kodwa. It's too creative. Museni iphume last week iphume sorry which date njalo last week on the 9th. It was Saturday. Yes. Okay. Yes. Hayi so izwa ke ukuthi performela in of course. Okay. Siwona wonke ama DSP Yes, ikhona ko wonke ama music platforms. Ikhona yonke indawo Spotify, iTunes, everywhere, YouTube, everywhere ikhona. Yes. Ngikuzwile na kwi FM lapha ilento njani kwi radio. Khona le radio le uzoya kuyona ngomgqibelo maningi nama radio ngihamba bafethu Clark it ay
Kubhizi. Umuntu kumele fonele ulwandle hayi Busy. Sean cha umsebenzi wakho Busy, kushuthi busy, amazing simuzwa lapha Busy. mhlawumbe sesiphetha before uphethe ke la ekhaya ke sishaya ama music video ngoba ubona nje i-crew ihlangene iphelele mase usunika uShoni ke kufakele kuma TV platforms iki. Yes. Hawu siyabuya. ikhona nengoma yakhe ke yaba ku TV Yes, ikhona ingoma ezi TV. yeah Na umaye nje ukhona ku TV. Oh, okay. Khona enye futhi ethi Sabela kokusangweni featuring Donda SD. Yeah. Ikhona ku TV nayo. Ishuthwa ba? Yishuthwe uStem visual. Stem wasekhaya vele uStem Stem. wala ekhaya. Phinde kube khona nje nenye futhi ungisempini ukhona naye ku TV. Usempini. Ngathi zontathu zikhona ku TV njengamanje. Oh, okay. Yes, sihle nabantu bakuthi. Kade shutha no music video wekorobela iyeza nayo. Oh, Yes, Sesilahlekele umsebenzi. Hayi kuningi kusazovela. It's fine. Hayi sazovela. Siyasebenza. Sizogijima la ekhaya studio phakathi kugijima Siyasebenza. ama-shots naye ama-shooter ndiza ngishama. Ndiza ngisho ngizophela. Awa ngidize bakithi kusazondisa. Yeah, so bakhona mhlawumbe esibalibalayo ofuna ukudlulisa ukubonga kubona mhlawumbe osebenze nabo bangaba behind the scene bangaba o-producer othi nje mhleko ngeke ngasebenza nalezi zingane lezi nalabantu abakanje ngifuna ukudlulisa ukubonga kubona. Nkosi yami. Yes, ngoba siyabakhohlwa nabantu. Jesu. Yeah. Bakhona bakithi bakhona. Ngihlehle nje ngibuka ukuthi ngifika lento mina yomculo angaze ngitshela ukuthi ngingake ngibe umuntu oculayo ngibonakale kuma TV ngizwakale kuma radioini umsebenzi wami angaze ngitshela ngabe umculi ngibeke kanjalo ezweni. Yeah. But lento leyo kuba umculi into engiyinikezwe abantu abadala. Sengizophuma ekuthwaseni. Yeah. Ngikhumbula kahle. Bafika ngizophuma ekuthwaseni bathi siyabonga ukuthi uhloniphile. Ngokwamukela umsebenzi wethu. Indaba yomsebenzi wabantu abadala it's not easy and awuveli accepte kalulu uqala ubaleke. Then ugcina uzuvume usuwenzekelwa into ethize uthi angiyavuma kodwa ngenkani. Hey. So base bengipha umculo. Then okay mabe ngipha lo mculo ngi-stressed ukuthi angazi ngisho ukuthi studio sikuphi lezi ngoma ngizorecorda phi ngizokwenza njani uyabona. Uhamba ubuza kubantu ngicela ukubuza akekho umuntu omaziyo. Baningi uyabona njengaqale ngaya kuyi sengimkhohlele ukuthi ubani igama lakhe kwakudala 2023. But ke ngimdala vele ngugogo ngigugile sengikhohliweke lento nje fresh. Bese ke omunye umuntu wangisiza abantu engisebenzisane nabo uDJ Dansani. Oh yeah. DJ Dansani wase Richards Bay. Ngafika kuye uDansani ngifuna ukuzokwenza ini demo. Ngithi ngizokwenza idemo. Nginalokho ukuthi mhlawumbe mangahlangana no DJ Tira. Mangahlangana no DJ Tira uzokwazi angilekelele kulento yomusic. Yeah. Ngamfona ngaqala ngafonela uTira. Wayibamba uTira ngamtshela ngathi ngifuna ukuzorecord. Athi uTira senda idemo. So manje sengihamba ngiyayaluza ngifuna umuntu ozongenza isidemo. Ngaba ngidirector ngaze ngathola ke uDJ Dansani. Mangifika ku DJ Dansani athi DJ Dansani you don't need to send a demo you are an artist. Ngifike ngilokhu nje ngirecord ingoma athi wena le ngoma idinga ukuthi ihambe ema radioini. Yeah. Hayi ukuthi uyenze ezidemo. Uyi artist believe in yourself you are an artist. Ngibela ngiartist angithoba nami yaqala lento nje inje ngisebenzise so ngiyabonga bonke labo abantu abanginikeze lento ukuthi ngikwazi ukubelieve in myself ngasebenzisana no DJ Delela base Richards Bay ngasebenzisana no Donda SD base Richards Bay so bonke labo abantu abangisizile along the way ukubona ukuthi I can do this thing by myself. Ngakhohlwa ilokhu ngani indaba yamademo ngasho ngathi okay mase ngikhohliwe indaba yamademo DJ Tira sohlangana lapha phambili ngelinye ilanga sohlangana nje sihlangane kusetshenzwe uyabona sesisebenza ngikhohlwe indaba yedemo ngempela ngizenzile ingoma ihambile zafinyelela kuma radioini ngaze wenza ingoma zahamba zangena kuma TV so nje baningi abantu engisebenzisana nabo abanye beside ukuthi sisebenzisana nabo ngokuthi siya recorder bafethu abanye bayangimotivate abanye bengitshela izinto eziyaphambili abanye baningi yazi ngibonga hey khona nomunye ngahamba ngahlangana naye eGoli sengikhohliwe ukuthi ubani lapho ngangithi ngifuna imanager sengikhohlele uzobuya kodwa igama ngithi ngifuna imanager
wathi gogo mangibona wena mina ngibona utira wesifazane wathi never look for a manager. Be your own. Be your own manager. You can do it. Eqala nokungibona we had a meeting. Ngabuya lapha eGoli I travel to Johannesburg ukuyohlangana naye ngithi hayi cha sengiyitholile imali. What you don't need a manager. You are a manager. And ngempela lawo magama lawo angipha wona abuyile ngathi kubuya lapho kwi meeting yakhe ngayibona nami ngiyilo muntu othi I can do it. I am able to do it. Ngabuya ngempela ngenza njengamanje ngiyaqhubeka ngenza umusic anginakho lokhu ukuthi ngithi khona umuntu okumele ezokwenzana abantu ehlangana nabo sahlangana siyasebenza uyabona siyasebenza siqhubha umsebenzi siyaphambili but I gained that power, I gained that confidence through abantu ababona umsebenzi wami bangipha amagama aphilayo. Ngiyabonga kakhulu uNicholas igama selibuyile Nicholas Manyike ngiyabonga kakhulu wangisiza wahlala nami wangitshela izinto eziyaphambili wangakha eqala ngisho ukungibona wangakha lezo zinto namanje ngisahamba ngazi ukuthi I don't need that I'm able I can do anything I've got power to do anything uyabona so baningi bafethu abanye nabantu abangifollowayo even encouragement ngiyithola even kuma followers abantu abangifollowa ngiyabonga bafethu ngiyabonga kakhulu even on TikTok mawubuka ama message abantu abawasendayo bangifisela indlela enhle yaphambili bayancoma umsebenzi wami bayancoma ko Facebook ngiyabonga bafethi niyangakha niyangikhulisa ngiyakhula ngibuka ngithi wow ngibe motivated indlela iqhubeke phambili ngiyabonga kakhulu my family ngiyabonga bakuthola kanjani ku social media lapha ku TikTok uGokusangweni kuma social media uGokusangweni on TikTok Gokusangweni on Facebook, it's Gokusangweni on Instagram, na YouTube futhi ukhona Gokusangweni. Okay, nice. Yazi yamnandi uhlelo la namhlanje. Unthola kanjani? Oh. Hayi nami ngiyatholakala ku wonke ama social media platform as uSihle waKandima ngathi Mhligo lapha yana ke bayazi kabe art ukuthi ngomhligo ngobani ngoba imic ngiyayihliphilisa and then ke njoba ngisho ukuthi wonke umuntu uyangazi if ungangazi usuyangazi njengamanje wena utholakala kanjani at Child Africa across all media platforms busasho imnandi namhlanje ne podcast lokumnandi solile ulwazi sabuyela back emasusweni la khona izinto bekufuneka ngabe zenzeka ngendlela ekufuneka ngabe zenzeka ngayo yabo lonto saphinde sazothola i-information yezulu ke manje ukuthi ke makhuluma ngomndiki nomndawo kusuke kukhuluma ngani cha ngifunde lokho and ngiyahlale ngizwa nami umndiki hey nginomndiki omunye nginomndawo ungazi ukuthi into kanjani kodwa manje sekuclear umuntu abesifazane nabesilisa amadoda nomama abadala zalukazi namakhehla nokuthi mawuhambe usaclean ungakazi usamncane uba umuntu okanjani inono lapho liyazisha igama usukusa ngakathintwa nje uyinono yabo mfundisi shema ungapha 10 out of 10 past the school past the school siyabonga kakhulu siyabonga gogo siyabonga and futhi we're looking forward to the fashion side of it as well mina I'm looking forward for the Tujani performance for sure we are about to have a performance right now ngizobe ngidansa ke mina la ungangiyaki okay angazi ke ngoba phela sesivele kwafika ne client ke kushuthi kuyothi dance kube kushuthwa phela siyashutha sine photography studio ngathi ebhizi ngala kube kwenzeka kwenzeka sibe sikuveza ngoba siyabonga kakhulu ngakhohle ukusubscribe lapha ku YouTube nabantu abasilandelayo siyabona ama comment ayanda and mahle siyabonga nkosiyami support njalo ayanda I am art but ayanda ama comment ayanda ama comment ngoba we are arts siyabonga bakithi nathi siyabonga ukuthi nibe nathi siyabonga kakhulu siyabonga aba viewers siyabonga creatives unplugged thank you so much uzungixolele mama nama ngizenzanga mama ngenziwa iluthando mama lo muntu ngiyamthanda mama uzungixolele
ngixolele mama nama ngizenzanga mama ngenziwa yiluthando mama lo muntu ngiyamthanda mama oh ngiyamthanda ama-capital letter ama-capital letter ama-capital letter ngiyamthanda ngama-capital letter ama-capital letter ama-capital letter ama-capital letter ngiyamthanda ngama-capital letter ay no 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 ay no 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 ay no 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 ay no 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 mama uzongihambisa enyangeni darling yophalaziswa uthakaza ngayibona into enjena abekho abantu abathandana kanjena ngikufonele ekuseni useveni ngikufonele emini nantambama nasebusuku angilali ngakufonela uthi ungilisa ikolobela